Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Awuthandeni isithembu siyaxoxa futhi guys kuningi okuvelayo kunale ngozi ezayo. Inganekwane ukuthi inganekwane uma ukuyona uyibona nje uma uthi mhlawumbe uthi ukuhlehla kancane umeqeleni uma usephakathi ngoba nje u-episode le sibuya kuyo-episode 25, 24 bathi abantu i-chemistry, strong connection is ngathi inkathazo iyaqala. And uMacele enye into ngaye qala ngiphendule ukuthi uMacele uhlekani ngingakakhohlwa isizathu sale video. UMacele uhleka laba basemzumbe. Yabo yonke lento ekhulunywayo elobe ikhulunywa nje ayihlekisi ngaleyo ndlela. UMacele khona into ayihlekayo yena ayi-understand-a yedwa angeke. Silobu sithi siyafuna uhleka laba abasemzumbe kodwa hhayi ukuthi into efihliwe. Ku-season 4 episode 1 or 2 wakuzwa etafuleni bekhona uMacele wathi bayazenzisa labo. Umsireki wayefaka inkulumo nje ukuthi hayi khona amakhosikazi akhe akanje. Lamakhosikazi lawa ngathi aya-react uma ethola ukuthi khona izinto ezenzakalayo. Wavele wathi bayazenzisa. Wakhuluma sasesisazi ikhamera yasihlala kuMangwabi sathi hayibo uMacele kanti unenkinga yini noMangwabi? Kwaba yindaba yefoni. Wathi hhayi wena babakhe bayayisanganisa. Kwaba amaculo. Angithi phela niyangibhalela la ukuthi i-task yobuwamamkhulu uyi-understand-a kahle. Asithi shuthi uyi-understand-a manje. Asikho-ke lapho njengoba ngifuna ukutshela ukuthi umamkhulu uhlekani. Lapha kuzoqala indaba yemishado. Wathi uMacele amaculo abazobe bewacula. Angithi nje khona namaculo aculayo emshadweni isiZulu ukuthi eyami le ndoda kanjani kanjani. Wathi lawo maculo lawo awana meaning kodwa phela bengawacula emshadweni yabo. Hawu isizini-ke nesizini nakulo sizini esesikuwo. Yabo nje ukhuluma nge-assignment nange-task kodwa ulobe eshilo ethi akahlangene nesitimela, akahlangene nesithembu. Manje ngiyayibuza mina ukuthi kanti simuzwa ngendlela efanayo yini? Ulobe eshilo usuyaphela u-season 8 kodwa noma khwelula eduze kwakhe naye asazi noma uyezwa noma akezwa. Ngoba uzothi ejika athi uMacele waze wambetray. uMacele ini mhlampe uMacele umtshelile ukuthi asibona abangani. And uMacele into athe usegcine yona ileyo ukuthi ubabakhe wenzani manje amlekelele lapho. Enye nenye akayazi kahle. Manje siyabona ukuthi engathi uyasala ekulaleleni uMakhwela ukuthi uMacele uthini kuyo ngoba zizophenduka izinto mase jikethi waze wambethraya kwathini. Kanti akakazeze bengisho kwalapho kusukela ku-page 1 nalento ayihlekayo ngoba iy'nkulumo zakhe uthi phela bona basaba u-husband wabo. Obani? Ukhona leli culo ethi ulwa izimpi zakhe ulwa ngawo. Futhi-ke yabo manje uthole i-angle e-right yokugadla ngoba ugadla nakuyena lo osondele eduze nakulaba bangale. Ngapha-ke hlampe-ke kungenzeka ukuthi kunebonus ethile ngoba uMacele uhlekani. Uma niyibukele le episode uMacele ubehlekani le ihlaya nibathathu into ehlekisayo angeke manje sihlekise oyedwa kakhulu. Khona into yena asuke seke eyazi ukuthi uhlekani. Hayibo. Isithembu asina-peace guys, asina-peace futhi nokuthi ungene khona shuthi vele nawe usuke unakho ngaphakathi ukuthi
awunakho ukuthula nawe, angisho njalo ngoba vele angimboni umuntu oza kwisithembu efikiswe inhliziyo embi, ngoba mawulandela ube u-involved nobaba oshadile before kuba official. So leyo nto vele nawe inephesenti lokuthi nawe inhliziyo yakho ayikho right. Ngilapha-ke kule setup ukuthi kusho ukuthi ubaba lo into ayishoyo noma ngingayizwa kahle, because lento abamnakile akayithandi. Ushadela ukuthi unganaki lutho, hayi mhlambe yimi ungayenzi sense, because onesikhwele u-wrong, oquestion izinto u-wrong, kodwa nje ushade naye. Ushadela ukungafili ukubamba nje ukuthi usenzani mase uyalandela. Because manje ngiyibuza ukuthi yenzeka kanjani kanti lento, because onesikhwele u-wrong, ocasukayo u-wrong, onemibuzo u-wrong, omthalenjayo u-wrong, o-right omlandela ngemuva, njengoba nje sekuhlekwa noMacele kangaka. Hhayi uMacele isizini yonke le iyaphela nje silobu i-social media sifide uMacele masizemlandela ngapha kwishow sithi kanti Macele yini esingaka, ngoba le ephambi kwethu angeke kube yiyo yodwa eletha le peace and joy, le excitement engaka. Ngoba guys, nawe usuyayicabanga lento nokuthi ivele isiyenzeka ngo-number 5 kuphela. Phela uma ngikhuluma nge-assignment, i-assignment yakhe eqala ukuba umamkhulu, akuveli yonke lezi ezinye iy'ndawo. Futhi ngisho uMangwabe mayethi umamkhulu uyena ongabanga nankinga, useyibuka ngenye indlela lento manje makuhamba isikhathi ukuthi why engabanga nankinga. Yilento yathi uMayeni uhleli eSiphathi sona sihleli la, ezenzeka la zaziwa yithi awuzazi. Waphakama wathini, ngingagabiselwa ngumzumbe, bengangichomela ngayo, kanti wayefuna nokuhlala emzumbe, asisazi. Kodwa manje uhlekani ngoMacele? Hayibo, hayi sekurongi ngoba nami sengihleka ukuthi uMacele uyahleka. Wekazi ngicela nibuyele kule episode yokugcina niyibukisise kahle, nilalele ukuthi uMacele bekuthiwani kuye, mase niyasho ukuthi pho yena kumhlekiselani kangaka yedwa. Hawu, phela uMakhwela noMacele bahlobene kangakanani? Abahlobene njengoba usazomtshela lokho, siyazi ukuthi uMacele uzomtshela ukuthi phela okwenze saze sahlobana nawe uMseleku. Engathi leyo ndaba ngathi ufanele uyazi kahle. Okwamanje akakafiki ngoba manje siyabona ukuthi ukube kuthiwa umzukulu wakhe. Yazi sasidideke ngempela ekuqaleni kufika ipromo sethi uMacele shuthi unkosikazi kalwandle. Siyahamba lento seyilandela sithi hayibo unumber 5. Yes, washo ukuthi akusheshwe kuqede, akanankinga, ngisho ngaba isitimela bebe u-6, ubuke nalapho layithi ngisho engabalanda abanye kube isitimela, usuke esho ngobuso obucasukile kodwa. Nakhu-ke manje simase kwenzeka, useyahleka. Wathi uMseleku kuMacele ngesikhathi ethi akenze isitimela, wathi uMseleku kodwa wawuhayisa. Naye kwaba uMseleku ubuye ngabi nakho ukukholwa. Wathi hawu, wahayisa kangaka. Mina ngibona ukuthi usehleka leyo nto-ke. Yabo ukuthi wahayisa kangaka. Yiyo-ke le selobe ehleka ethi ziyakhala. Zikhala ngempela-ke manje. Kodwa into embi ilo owuthuma mina, ongaboni ukuthi wazi wawuthuma mina kulento. Uzolo bethi ngaze ngayi-princess. Siyezi isikhathi sokuthi kuyaphekwa emzumbe kwenziwani, anyamalale uhusband. Useyababiza kuma-meeting ethi abazobona i-girlfriend yakhe beyamakhosikazi akhe. Mhlawumbe ucabanga ukuthi ngoba napho betrenda sikhuluma ngabo ezinye izinto zimnandi. And uMacele uyasho futhi khona manje uthi hawu usekwi-honeymoon, usazoyibona.
Kuyothi uma sephaphama ecabanga ukuthi khona owamdayisa. Kanti uMacele ubesaphotha umseleko. Indaba ingumseleko. Futhi le movie le sibuka manje ike yadlala. Ngibona ukuthi yiyo ngqo le movie eke yadlala eMzumbe. Ukuthi uMacele wathi-ke uzoyicacisa. Manje kunabanye abafika la bathi uMacele u-understand i-task kanjani ukuba mamkhulu. Yeyi, kade ngangilalela uMacele ekhuluma. Ithuba alitholayo wenza sure ukuthi uzoba nenkulumo egudlanayo. Wabatshela bezoshada ukuthi amaculo abazowacula emshadweni awana-meaning. Ngoba uyena owunkosikazi ophelele. Angazi ukuthi zingaki iy'nkulumo ake ayidikila ngokuthi umseleko ufake igama lomunye unkosikazi. Manje ngibona ukuthi manje wayithola into ezosebenza, wasithola isitswebhu ayesifuna, imvumo, ngoba cha uyabavuthela. Lokhu kuhleka kwakhe, hhayi, engahleka kangaka abanye beney'nkinga. Asingishongo ukuthi angajabuli noma engahleki. Manje uhlekani yedwa? Sebeqedile ahleli nabo lapha kosofa. Abasahleki, usaqhubeka usahleka uMacele. Sesiyabuza, khona abahlekayo. Ingaze ngisangane. Angikwazi ukufaka ama-full video ngoba bazowakhipha. Angikwenzi-ke ngokuthi bazowakhipha. Bye.